Dladla Mshunqisi ufisa ukuthi ingoma ibusiswe wuNyazi lwezulu. Bafethu nginibingelele ngiphindamukele kule channel ehamba phambili igeze lami igama ngimfeze kuntuthu ngakhumala bathi la sibona amagumede. Mawuthi umusha la ekhaya sicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Nganza kwethu uzoyithula uNyazi lwezulu ingoma entsha yeqhome ekhuluma ngamaNazaretha ayikhiphile kungekudala Dladla Mshunqisi. Le ngoma ithi amaNazaretha ayishaya kanjalo lapha noMbuso Khoza ufemsol kanjalo noma akanti kulendele ukuthi maduza ayoyithula ngokusemthethweni uma sekuphothula izinhlelo ize iphume ngekudala. UMshunqisi useqalile ukugabisela abantu ngaye enkundleni zokuxhumana nokumfakela ingcindezi kakhulu. Abantu bese bakhala ngokuthi kade bayilindile ingoma waze wabona ukuthi akayidedele manje bangaze badikibale bangaba sayijabulela into kuyo lapha nokuqhakambisa inkolo yesintu isiko nobuciko kanjalo njengoba kukhona ubaba Mbuso Khoza kuyo le ngoma. Isifiso sakhe esikhulu ukuthi aqale uyithula kuLunyazi lwezulu oyicelela ibusiswe. Okwamanje usacela obaba abadala lapha bamhlehlele ngemuva kwalokho uzobe seyithula endaweni ezahlukahlukene kubantu ukuchaza lapha UMshunqisi eqhubha uthe yize engelona iNazaretha kodwa uyayihlonipha inkolo yawo ngokwazi kwemvelaphi yawo nosizo analo kubantu abaningi. Iqiniso lithi noma angasonti khona kodwa bethu bake bakhola khona basizakala kokuningi futhi namanje abantu basasizakala bona abakholela esitini bayobona amagalelo amaNazaretha emphakathini ukuqhubekela lapha uDladla Mshunqisi ephetha uthe ivideo engoma uzothatha isikhathi ukuphuma ngoba ufuna iqoshwe ngesizotha nangenhlonipho nakuba mhlawumbe kuyigqomo kodwa nje ufuna ukuthi kwenzeke kanjalo. Ufisa ukuthi uhlanganise imigidi eyahlukahlukene enzeke ebandleni nokuzodinga isikhathi ngoba enziwa ngokwehlukahlukana. Okwamanje akabi naso isikhathi esiqondile ukuthi mangase ayidedele angayidedela nini ivideo. AmaNazaretha aseqalile ukutholakala ezinkundleni zokuxhumana kanjalo futhi nasezitolo zomculo ezidayisa ngokobuchwepheshe kanti nabantu bayithakasela kakhulu ezinkundleni zokuxhumana. Nganza kwethu bekuyilona udaba benginilandisa lona namhlanje kwesengeze ngakuthi mhlawumbe okwakho ukuphawula ngalo lo daba sihlangana lapha kwi-comment section siqedele le ndaba kwi-comment section. Nibe nosuku olumnandi, ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke engithandakho.